uJesu Kristu inkosi uyabusa, haleluya. Siyabingelela ababusi, ama-rulers of God's kingdom. Siyabingelela ababuswa uNkulunkulu, abawumbuso kaNkulunkulu. Umuntu obuswa uNkulunkulu umbuso kuNkulunkulu. Ngiyabingelela abaphristi bobukhosi, ubukhosi obungcwele basezulwini. Ngiyabingelela isizwe esikhethiweyo, uhlanga olukhethiweyo. Ngifisa kule video bazalwane ukugcizelela into ethi asikhuthalele bazalwane ukuphila ubungcwele, sizidele sidele konke kwalelizwe konakele. Kukhona ubuhle obukhona ezulwini. Iyamjabulisa into yokuba ndawonye bese sidla ndawonye. Iyajabulisa into yokuthi sibe nedili, sibe nomcimbi whereby kujatshulwe, kudliwa, kuphuzwa. Into yasezulwini leyo. Ngiyathanda ama-version bazalwane. Isidlo esikhulu sasezulwini ama-version asebenzisa igama elithi feast. Ngifuna ke si-check manje uLuka 14 verse 15. Luka 14 verse 15. Now, okay. Ngifuna ukubheka enye version la. Is English. The man at the table heard what Jesus said. One day there will be a big meal in the place where God rules. How happy are those people who will eat together at that big meal, one of the men said. Asibuyele ke kwilokhuzana bazalwane kwi-amplified. Amplified chapter 14 verse 15. Ufundeka kanje egameni likaJesu. When one of those who were reclining at the table with him heard this, he said to him, "Blessed, happy, prosperous, to be admired is he who will eat bread in the kingdom of God." Verse 16, but Jesus said to him, a man was giving a big dinner and he invited many guests. uJesu seqhubeka nenkulumo eyiparable eyithathela kulamazwi lendoda ehleli noJesu etafuleni ewashoyo amazwi. uJesu akakuphikisanga lokho. Uma ufunda from verse 16 ushona ezansi, uJesu uzama ukuvula amehlo ukuthi lento yokhuluma ngayo isiseduze kanjani ukuthi yenzeke. Abantu masebeqoqwa sebeqoqela ukuthi ke bayokubona ukufezeka kwalokho okhuluma ngakho ukuthi kuzobe kunedili embusweni kaNkulunkulu. Abantu bayabizwa manje ukuthi abeze kulelo dili. Abantu babhizi banake amadili esikhashana semhlabeni. uJesu responda kulokho. Bazalwane, kunedili elisilindile ezulwini. Ubungaba ingxenye nawe. Ngeke ube ingxenye kodwa ke usanaka iminako yalokhu kuphila. Kunedili ezulwini. Masibuyela kuLuka 13 verse 29. Baya kufika bevela empumalanga nasentshonalanga nasenyakatho naseningizimu bahlale ekudleni embusweni kaNkulunkulu. Bahlale ekudleni embusweni kaNkulunkulu. Right, i-amplified ithini? And people will come from east and west and from north and south, and they will sit down and feast at the table in the kingdom of God. And feast. Badle lokhu okuthiwa yini idili. Ukudla kuzobe kukuningi. Kukhona kukuningi ngokwanele
baye bethi abanye kufinywa ngendololwane, kuzobe kutshatshulwe. Silifundile leli vesi kwenye ividiyo, siveza ukuthi uJesu Kristu uzobe edla nabo bonke abakholwa nguye bazobe bedla ngemizimba evukile kwabafileyo. SiseMakhoti sifunda same verse lapho sesiveza ukuthi siqondene sifundisa noma sigqugquzela ukuthi siyinake into ethi likhona idili, there is a feast in heaven. Ya ilokho-ke bazalwane, mhlambe bengifisa ukuveza kafushane kule video. Singawucheck nje uGenesis 28 verse 14. Genesis 28 from verse 14 bazalwane. Inzalo yakho yakuba ngangothuli lomhlabathi, wena usabalalele ngasentshonalanga nasempumalanga nasenyakatho naseningizimu. Ngawe nangenzalo yakho iyakubusiswa imindeni yonke yomhlaba. Laba bantu uNkulunkulu athembisa u-Abrahama bevela kuwonke amagumbi omhlaba, yibo labo bantu abayohlala esidlweni embusweni kaNkulunkulu, umbuso wasezulwini. Ikhona lento bazalwane, yedili yefeast embusweni kaNkulunkulu. Bengifisa ukusho lokho kule video. Bazalwane, asikhuthalele ukukholwa, asikhuthalele ukwenza intando kaNkulunkulu, asikhuthalele ukuzidela, sidele konke walelizwe. Ukuzidela, ukuzincama kusho ukuthi uyayikhohlwa izinto eziyinzuzo, izinto eziwudumo, izinto ezikudumisayo abaku-honorisha ngazo abantu, izinto ezikuphakamisayo, uzibone umkhulu, uyazidela ube ungabi lutho. Kodwa one day uNkulunkulu uyosihlalisa etafuleni esidlweni, sidle ezulwini. Ngiyabonga kakhulu-ke egameni likaJesu, amen.